And I tell God born again. Jesus granted me favor. Are you ready for the word? John chapter 20, verse number 19. From 20, verse number 19. Abamini Bayoshia. Chapter 20, verse number 19 to 23. 19 to 23. Kwathi kusihlwa ngalolo suku lokuqala lomgidi, iminyango ivaliwe lapho abafundi babekhona. Ngenxa yokwesaba kaJuda, uJesu wafika wama phakathi kwabo, wathi kubo, "Ukuthula makube kini." Esekushilo lokho wabakhombisa izandla zakhe nohlangothi lwakhe. Base bethokoza abafundi lapho beyibona iNkosi. uJesu wabuye wathi kubo, "Ukuthula makube kini. Njengalokhu uBaba engithumile mina, nani ngiyamthuma nina." Esekushilo lokho wabaphetha wathi, "Yamukelani uMoya oNgcwele. Elibathethelele izono zabo bathethelelwe, nelingabathethelele izono abathethelelwe." Inkosi usifunda kwezilalo kubandla lonke lithi amen. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngomfishane ngendaba ethi why you can't miss church. Why you can't afford not to be in church. The dangers of not attending the church. Abantu they don't come to church for many reasons. Abanye abaseze enkonzweni ngoba baboleka imali kwabanye bengayikhokha. Abanye abaseze enkonzweni ngoba khona into abayizama bayihlanganisa yafeyila. Instead of abe nebhizi nalowo muntu azondibakhe. Abanye they are not longer coming to church because banebhizi nomfundisi. Abanye they are not coming to church because they felt like izinto ababedeserve ukuyithola ney'khundla nama-opportunities they were never given. But I'm here to say whatever reason you have not to come to church, they are not valid. Noma enza sense engqondweni yakho. Amen. You see, kasabane uma sikhuluma ngebandla, sikhuluma about the place that will give you power to navigate your season of the valley of Baca. It is a place where we will empower you. It is a place that will give you edge in the spirit. Now that's the thing I say to namhlanje about the church. Ukuthi into kalafuna uyikhaphele uzokhonza enkonzweni, don't become one of the church casualties. Ngoba ebandleni kukhona abantu, because the church is a spiritual hospital. Uma kuyi-spiritual hospital kunabantu asebehlala isikhathi eside endaweni yosizo kodwa bengasizakali. Ama-opinion abo uma bengakhuluma ungathi ucabanga ukuthi odokotela kanti iguli. Uma uhlangane nabo kuqala ungakahlangani nodokotela
Don't let the politics of the local church neutralize you. We are born again. Uma enkonzweni number 1 uzohlala kahle. Number 2 uhlala isikhathi eside. Number 3 usebenze kahle. Refuse to be part of local politics. Refuse to belong to groups. Refuse. We are not going to serve God enkonzweni. Wenza inkonzo kahle ungakafika kona lo nkonzo. Uzoserva, uzoserva. Abantu uzoserva kahle, userva unikwa amagama. Twana in the beauty of God. Twana in daughter of Zion. Wabazini, ukuthi ubalama sebenika amagama. Inkonzo yadine impact. Musutyenziswa inkulumo. Serve faithfully. Belong to the church and belong to Jesus. Come to church. Don't talk and nigena. Tangazeno utakufanya sakukumule kaya. Belong kama kumsa analyze ourselves. Oh, hallelujah. God be neutralized. Ukuthi uma sekumeba ni awusavuma mina. Kanti uNkulunkulu une-tendency yokukhona umuntu ongaphiwe. Intumisiwe libekwa losizo ongaphiwe. Usho ukuthi naye nakade ngikhulelela. Akasafane, run away from preferences. Oh, hallelujah. We know how to obey your life. Oh, hallelujah. Tell them you can't miss this. Tell them you can't miss church. Yeah, you can't miss praise. In fact, usababa kanjani if ungakhonthanga. Uma bana osebenza nabo bekumlile ekuseni bese office wena uthembeni. Oh, hallelujah. Don't allow the politics of the church to neutralize you. Anointing kama Yesu. Anointing kama Yesu. Oh, hallelujah. Abanye abantu are coming to church because abazalwane they are judgmental. But abazalwane are judgmental.